Ngiyalingelela abantwana benkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Amen. Inkonzo yesabatha lasemini soyiphathelwa umfundisi dlomo wakhona lapha ekhaya inkosi imbusisi. Amen. Umthandazo wesabatha. Imini yesabatha mayibe yinhle kwabayingcwele. Kwandisa umphathi wenkonzo. Amen. Baba, uNkulunkulu omkhulu wakithi ebuhleni bamaNazaretha. Ngiyakhuleka ezulwini ngicela umshumayeli umthula enamani angelekelele Nkosi yasezulwini. Amen. Isandulelo sesihlabelelo somthandazo wesabatha. Isihlabelelo senkumbuzo izizukulwane senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Ngenu Jehova Nazaretha. Bandla lenkosi masiguqe isithandaze. Amen. Amen. Ngingumntwana Nkosi omncane kangaka. Nkosi, sonke lesi sikhathi bekumnandi sibambisene, sihlabelela ndawonye, sithandaza ndawonye. Kodwa manje sekufika umzuzu lapho
kumi khona noma kuguqe mina phambi kaJehova. Ngiyacela ke inkosi yasezulwini ukuthi mangiguqela kuvume wena Nkosi yamakhosi nobaba mkhulu omqhabuli obaba mkhulu omjoje nobaba omweli nobaba omphunyuka namakhosi asemakhabeleni avume angilekelele ogayido mansense ngokubansinsibula amaqhawe akithi lawo. Ngiyacela Nkosi ume ngakimi ungisize. Khalwana lami liyadengezela. La ngimkhona ngimi endaweni ebucayi kakhulu. Nalo mbhobho enguphethe awuyona into emnandi. Ngiyangiboneka abanye bayawujaha. Uma uphatha lo mbhobho kuye kufika isikhathi lapho ulawulwa yiwona ukuthi ikhuluma ngezinto ozenzayo. Gcina usushwayiza nje khuluma izinto ezingasezwakali kanti usulawulwe yilo mbhobho wathi batshela abantu ukuthi umthetho wakho nje. Ubungozi balo mbhobho lo. Ngiyacela Nkosi amazwi avela kuwe ngoba la kukwaxoshwa ubhekile. Cela ukukhuleka ngesihlabelelo samashumi ayisishiyagalolunye nesithupha 96 ngizicelele isibindi ezulwini. Yeduka yebiswe ibakho
Ngiyabonga bafana ukungithwala. Cela incwadi kaJeremiya 2 verse 21. Siyabonga Nkosi yasezulwini yaziwezulu ukusikhumbula kuleli izwe la ukuthi elisenhla. Siyalibonga Nkosi uthando sithande ngalo. Ungasideli Jehova. Noma sinje kodwa ungasideli. Ngoba Nkosi kwakhona intombi engizalayo uMaphilizi. Yayithi mayikhuluma izinto seyixakile kwadlomo. Ibisithi oh hey. Akukho umbuzo ongakhulunywa kuwo. Ngoba nakwadlwane kuyakhulunywa. Yayisikuyisixa kwezinto zasemakhabeleni nayo ithi iyabhula umlilo ungabhuleki. Ithi nakondlwane kuyakhulunywa ngoba nakamaphelezi sekuyakhulunywa namhlanje. Umfazi owayengazele namhlanje sekuba usebanga umsindo. Sekunomsindo. Angazi ke mhlambe ngakini wena ukho umsindo. Mhlambe emndenini wakho wena unawo umsindo. Banenhlanhla abanjani? Banenhlanhla abantu abahlezi kahle. Abanganawo umsindo. Kodwa Nkosi sibonga umusa wakho Shembo ingcwele kuleli izwe lasenhla.
elikude kangaka ukuthi uzikhandle ngenyama. Sihlala sinawe ngomphefumulo kodwa uzikhandle manje uthi ngifuna ukuyobona abantwana bami. Usho kanjalo Nkosi ngoNovemba. Wathi awungikhumbula abantwana bami basegoli siyobaphilisa. Uyabuza umdluli kimi uthi mvangeli, hey uthi ngithunywe ezulwini, hawu kuthiwani na? Lithi izulu angibuzi uthi iCovid injani ngalapha. Khumbula egoli uJesu. Ngithi hawu mdluli, hey hayi iCovid nama ngiyazi ukuthi injani ngoba aze ngikhonjiswe indlu ehlala kuyona. Ngabe ngiyalunguza ukuthi ingakanani phakathi kodwa uJehova mayekhumbule ukuzobona abantwana bakhe egoli, hayi noma bekuthiwa ibidla indwane somele yena. Yasho njalo indoda yangapha eCape Town beyibuza ukuthi hawu nomzane wala ngalesi sikhathi ngo5 yini inkinga yakho? Wathi hayi andifuni ubale ndiphose ilithu. Hawu yini na? Wathi hayi kudala noma hawu shembe kade sakomela. Amen. Ileli thuba leli lapha egoli sasilidine kuthi angithi ngo2020 noma 2019 kodwa 2020 mangingaphosisi. Lapho sagcina ukubona abantu bebazindimbani bebangaka beze kuwe shembe. Beze kuwe nyazi lwezulu abantu. Abezile komunye umuntu. Funda mkhulu. Ngakutshala uyivini elihle. Wawuyimbewu elungileyo. Uphendulwe yini pho? Wawusuba igatsha elibi onyazini lwezulu kwenze njani? Usifana nevini lezizwe uyagadla ezulwini. Kube noma ungageza ngenitheri noma ungathatha insipho eningi ugeze ngayo, kodwa lamakalo wenze kuJehova lotshiwe phambi kwakhe. Bonke uNkulunkulu ngiyabonga. Amen. Hayi noma ungageza ngayiphi insipho kodwa uma ugadla ezulwini alisulwe icala lomuntu othuka umoya oyingcwele. Noma ungabuza kimi angeke lisulwe. Mawuke wathuka umoya oyingcwele, uma wake waphuma wathi kelele wathi hayi akuyena angiboni kahle kuyena Thixo lo. Hayi angazi welungisa kanjani ndabeka. Hayi angazi welungisa kanjani. Hayi angazi. Bona ke kungakuwena mfowethu. Hayi kungakuwe sisi. Kungakuwe tate. Ukuthi uzoyilungisa. Kodwa uma uke waphuma ngakutshala wawuyivini elihle. Iyasehlela lento nasemzini yobaba Nkosi yamakhosi iyasehlela. Phuma hambe uyoshela intombi. Ethandwa hayi ke phela intombi mayishelwa uwe. Isikuthandwa uwe. Noma ngabe ke injani nje ke. Kodwa thina masikubona ulobona nje shada izifika ekhaya kini. Isuke ithandwe uwe. Bese sivumela nawe sithi inhle. Ngoba kusho wena. Asile uzojaja thina ukuthi ushawa kwashe intombi. Yathi insizwe kodwa kona insizwe ingedeleleke ngesikhathi. Ithi lensizwa hayi madoda niyahlupha kodwa manje ganwa ngoba umuntu ukaganwa inkinga nje. Athi suka lapho ebeshona afe. Bese kufanele sizongena umkakhe. Kanti uvele beganwe inkinga hayi angeni. Sesinenkinga manje ube inkinga kuwe. Sekufanele simngene buso uyaqala uyasiphoqoza egcina simnakile umkakhe kanti cha wena odala inkinga. Ngisho njalo kanjalo ayibonga Nkosi. Hayi ayikhuluma nje lensizwa. Ngathi ungawavula amehlo mawugana. Haleluya ayibonga Nkosi. Pasopa ma uke waphazamisa uNyazi. Hayi ingozi. Awufunde futhi lapho abaseThesalonika abesibili. Ufunde abaseThesalonika abesibili bese ufunda isahluko sesithathu. Qale evesini le10.
ithi lencwadi lapho sisekhona kini saniyala okokuthi uma ungavumi ukusebenza kuthiwa kunikelwe kuhlangabezwe uNyazi, ungavumi wena uthi cha mina ngeke ngihlangabeze mina uNyazi, angingeni ndawo lapho mina ngiyakholwa nje esontweni. Musudla phela isidlo sasezulwini lebese manyezwa umfundisi umpheke. Awungilinde ibambe nje ngesithuba. Umemezile umfundisi ethunywe ezulwini wathi kunesimali. Sokubona usuvulile njalo. Uyodla isimali. Kodwa uyazi awunikela umnikelo sezulu. Futhi buhamba phakathi kwethu uthi ngawunikela umnikelo sethuthukeni. Wena futhi sokubona usuphambili uyonikela ezulwini uhlangabeze uba. uJehova. Siyokubona ususha umgidi usha uzuqethuke. Ngebheshu lakho leli libovana. Kodwa umhlangabeza ubutshela abantu msanunikela nina. Afunde nge. Ithi lencwadi size kongcono ba umshuma lomculo lofunda iBhayibheli lakhe bekuthiwa libhalwe yimi. Funda. Sizwile kuthiwa bakhona abathile phakathi kwenu. Abahambi kahle bahamba kabi. Abasebenzi lutho abanikela benzi litho nje. Kodwa bahambe shumela ivangeli lokuthi hayi thina ninganikeli nina kuthiwa imali. Bahamba bebheka usenikele emalini nina. Lethani la imali, ayizela imali. Kuba nina nenza kanjalo siyaniyala. Siyancenga ngegama loNyazi. Sebenzani ngokuthula mzani ukuba ngumsindi emathempelini madoda. Dlana kwakho kama ungafuni ukunikela umnikelo woNyazi, ucabanga mhlawumbe izodliwa abantu imali oyinikelile vele uyithathe wena uyidlele wena. Kepha ke nina enithanda uNyazi. Ningakhathali ukwenza okuhle ngoba uma nike nakhathala ngeke lisafika phela uNyazi lapho sekukhathaleni nina. Sebenza noma bekudika sebenze nje. Uma kukhona umuntu ongalaleli kulokho okukhulunywa la enziwe njani pho? Ithi mbukeni vula amehlo umjonge. Msana ukuzihlanganisa naye lo muntu loyo. Azabe namahloni ukuthi awu ingathi bayangibuka bonke manje labantu mina umthetho wami ngishumela eve ukuthi akunganikelwe esontweni. Kube ithi kodwa ningamphathiso wesitha igcine 50. Anomluleka njengomzalwane. Ningamphathisi okwesitha. Kodwa mbuke. Open your eyes. Bheke. Kodwa ungasho lutho ke. Bheke. Uzazibone na ukuthi hayi umthetho wami ngimphatha. Ya vele bengithi ngihlakaniphile hayi ngimphatha. Anangu Jehova phambi kwethu bangcwele. Amen. Umphilo bendawazi ufika. Yini lenzwayo sokwenziwani kanti sonto? Uphephisana ke kuthe ngiyathethe sonto. Angize ngibuzela. Timothy 2:4. Verse 1. 25. Timothy 2. Ngiyakuyala phambi koNyazi. Ngogama loNyazi. Uza kubahlulela abaphilayo nabangasekho. Yebo. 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 La ngiyithanda mayifika la. Yekuthe ngiyathetha mina sonto. Ilungelo lahamba kusho iBhayibheli.
Mangizoze ngithetha nje la, suke uyilungelo lami. Ungathi ngiyakuzonda ngizona. Kodwa ngisuke ngizama ukukufaka endleleni kaJehova ukuthi uNyazi lufuna umuntu osebenzayo. Izolo besebenza la. Hayi, sezithuka sinabafana lawo besonto laba. Bamba nobaba. Lesibiza ebusuku siya lapha. uNyazi luzibambe isithi awu baba kahle baba. Awu baba Nkosi amakhosi. Lubambe ipiki lesi. Luzibambele lona lephakamisa. Awu Nkosi amakhosi awu kodwa Nkosi. Baba awu baba. Luzibambela lo awufuna ukusebenza wena ufuna bamkhulu esontweni. Unenkinga. Angikhona mina ebuhleni bamaNazaretha. Inyanga yezulu iphethe ucelembe icaba. Namhlanje seniyofuna lo mzi lo. Dayisa ngawo futhi. Ngikhuluma kabi esontweni. Hayi. Khuluma kabi esontweni. Kodwa ngikhona. Kucatshwa lapha nje inyanga yezulu kwakhona itendela lapha yana. Angelikhumuli njani itende. Kodwa iyayihlala kulo le tende la iphume ithatha ucelembe. Icabe. Iphuca igejo omunye. Ishaye. Umkhulu njalo wena esontweni. Awufuna ukusebenza. Usomkhulu. Khona bathi hayi mina ngicotshiwe ngikhuluma nenhlalisoti. Hey. Abakhulu abantu esontweni ba. Afunde ke. Ithi mangithethise ngikhuze. Ululeke ngokubekezela ngoba umoke wathi hayi ngiyayeka mina uyekeka ba. Yeka ba lento ufuna ukuyiyeka. Kuba ufundise phela mawululeke ukuthi hayi akwenziwa ke lokho Nkosana la, akwenziwa lokho mama la. Kade ngiyalomunye manje uthi hey manje laba bangihlupha. Ugesi bangibizela neGlobe ngithi mina ufuna kubizwe bani wena. Bengimthethisa manje la. Manje basiphuma la. Hey manje labantu lalela. Alright ufuna kubizwe bani ke bonke labantu ufuna bawuthintela uthinte khona ugesi. Kodwa hayi ngiyaxolisa ngiyabona nginephutha. Kubeka ngizwe. Yebo. Yabo. Ithi kuzisikhathi akusona lesi. Akusona lesi abantu wonke umuntu uma uthi ukhuluma naye uyavetula ubheka le. Ngisho ekhaya emndenini. Khuluma nomuntu mshingano izene. Shunkosikazi okuganile. Ukhuluma nathi lalela laba bakabani. Ayinsizwa zami seyikhulile manje azi ngakunenebula ngenduku. Yes. It's true. It's true. Qiniso. Ibhenzi manzi egcekeni ubona ithwele amahlobo yenzayo. Thembe insizwa za. Lezi izalwe uwe ithi umzwami lo. Nengane izele zithi ethe baba umzika baba umzika mama. Awusitethele kuona. Sasiphele sonke. Kodwa bengafanele kwalento yasikaphakela thina njengamaNazaretha. Ngoba zonke izinsuku ngamasabatha uyafunda uJehova wabhala phansi eqinisekisa ukuthi wena ke nkosikazi oyinhloko yendlu yakho fundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise izinsuku zayo zande mhla. Bengafanele ngabe amaNazaretha nenkinga yokuhlukumezeka emakhaya. Ngikhuluma nani nenenise no mama no baba. Awumhlukumezanga babakho? Ekhaya. Awumhlukumezanga? Akathi mayithi yakhuluma baba bese ethi khuluma noma wakho. Bese kuphendula wena uhlukumeza uma njalo wena. Sho kimi. Ngakana unyoka. Ufuna ngenze i-application. Mangifuna ukukhuluma noma wakho. Yenze kuwe. Kwenziwani kanti esontweni? Nxesena, ngikhuluma kabe esontweni. Mhlawumbe nasendlini itiye ngangilithola. Akufanele sikhulume izinto madoda. Ngoba lolu daka lolu mhlawumbe nakuwe balixova kwakho. Balixova nje mhlawumbe nakho. Angikhulume ke makwe wane izintwanyana ngathi zikhona noma inkomo zimbidlana nje ekhaya. Sinithi manzi hey. Ifa lengane zami le. Ifa lengane zami awusungasidedela wena.
Titus 2. Titus 2, verse 1. Ithi le ncwadi ke phakhuluma wena okufaneleyo. Ufundise okuyisimini, ungafundisi uqamba amanga kanti izinto oyifundisayo awuzenzi. Ukuthi amadoda akhulile awaqonda amadoda abeqotho ihlonipheke indoda ebese eqiniseka ngasekukholweni nasekuthandeni abekezele futhi. Ithi kunjalo nakini bomama nina senibadala, hambani ngokufaneleyo. Amanga esontweni nidla amahabulo futhi nidla amasayida la esontweni. Nithi niyafundisa niyakuganga nidala inkinga esontweni. Nifundisa kanjani manifutho? Ngoma sebahantiya wena yokusugogo umngam uzokwenza njani? Ngoba sewumdala manje wena bekufanele ngabe usukwazi ukulawula utshela umakoti ukuthi hayi makoti hayi kuzodlula nje kuseyisikhashana nje kuseyisikhashana nje kuzodlula bekezela mntanami nathi sadlula khona. Hawu kuhamba uyumamezala. Uyahamba umamezala uthi ngeke baba kabanewolala ngakamngamba sibantu hawu ngiyalingwa ngisehlane ngizawuprofesa. Khuluma ngeso. Ithi khona nizofundisa omakoti abasha ukuthi kubekezelwa kanjani emzini. Akulona ihlazo ukuthanda indoda oyiganile. Akulo nje. Kodwa qaphela isikhwele sakho singa-overlapi. Ngoba uzodala inkinga emndenini, ogcina sekubulala abantu, uthi ulanda intando, bakunika amafutha ezinja nenyoka namakati. Lesindoda ibe negqoho. Usu-overlapelwe uthando. Uthanda ngale nto. Pasop, inkosi, futhi. Ithi nabantwana bathandeni. Yebo. Yebo. Hawu avemu ubunkosikazi. Hambe yaluza nje. Uphuma ngapha khona ngange ngibuka iTV angisenayo ke nayo iTV. Khona umunye umama laba kunestory wakuthiwa khona mamgobhozi. Wephatha isikhwama. Hayi jubana elikhipha. Eyakokhipha indaba. Uthi eqhamuka lapha nedebetheni. Wena awusondele ngutshela. Avemu unkosikazi uhambe emafensini abantu ekhuluma indaba. Ithi bani mnene. Bese niyahlonipha amadoda eniwaganile. Ayivimbi lento ukuthi njengoba sikhona singamakholwa. SingamaNazaretha. Bonakala unkosikazi omganile. Athi kimi uzongibamba ngempanga. Ayikhona inkinga vele. Khona inkinga. Ayikhona inkinga. Wathi omunye mase bengasakuzwile kahle bathethe ithawula balifaka u5 phambili. Usho kanjalo emsakazweni umunye kuthanga nje bengilalela umsakazo. Kulolu hlelo lokadudukhoza. Wathi hey bakhona abantu banenkinga la ngaphandle. Kukhona amakhosikazi ajimile. Ithi yakhuluma indoda. Ithi manje wena umbheka kahle ukukhuluma nabantu. Ithi indoda iphakamisa amahlombe ithi hey phela yimi indoda leka idalela la. Wozala. Awusondele ngalabo. Ibuye lapha indoda isihlikihla. Khalele mfama. Hayi angishongo lokho. Angishongo kanjalo. Awufundele amaHebheru 5. Hebrew 5. 4. Verse no 5 no 6. Caesar. Kosi. Baba.
Nkosi Baba siyeza siza Nkosi Baba Nkosi Baba siyeza siza Nkosi Baba Nkosi Baba akekho umuntu ozithabathela umsebenzi omkhulu. Wenze njani wena? Lo mnazarete ufakile wena. Awuthola kanjani? Awusithathelanga wona. Wenze njani wena? Lo mjiva ufakile. Wenze njani? Awushonga ukuthi sengifanele ukugcotshwa makamani la. Kade ngahlala mina futhi ngakholwa kusoba omkhulu. Wenze njani wena? Lesiphika lesi awushonga ukuthi kwakumamezala wami umkhokheli kamani la isiphika. Wenze njani wena? Funda ngeso. Umuntu ogcotshwayo lapha ekhaya obizwa uThixo. Iziya underline athi only kuphela. Njengo-Aaron uKristu kazikhulisanga yena ukuthi abe umpristi omkhulu. Wakhuliswa washo kuye ukuthi wena uyindodana yami. Namhlanje ngikusela. Yebo. Yebo. Hawonza sisonke bafowethu nani kuphi ni uthingo maluthi hayibo ukhona ozayo. Nani ngekho? Sekwenze njani pho yini inkinga esontweni? Nani sisonke madoda uthingo likhuluma lokhuluma kuze kwayisele. Lathi ukhona yena ayakuthola kanilutho. Mangasanikeza lutho seninenkinga manje. Yini madoda? Sekwenze njani? Angisatshela ukukhanya nje bafuni kodwa hayi indoda nendoda izabalaza. Yeah. Basho njalo. Ngikhuluma endaweni embi. Kodwa ngiyacela Nkosi yamakhosi ukukhumbula abantwana ohamba nabo. Bakhumbule shembo ingcwele. Hayi siyabanenebula bona ngenhlamba. Kodwa hayi ukuthi sisuke senziwa yini ukuthi phela ngoba baseduze komlilo basezulwini. Nathi siyafuna ukotha ezulwini. Kodwa umthetho wabo bona hayi banenkinga ngifike mina ebuhleni ngijwayeleke ukufika ebuhleni. Ithole kukhona umfundisi nomvangelo umshumayeli mhlambe kuphele 10-15 minutes ngakabona umshumayeli. Kodwa ushambe khona ebuhleni. Ngishaba seduzane. Wasebuhleni ungaboni umuntu. Kanti kunjani manje? Uphephisana ngikhuluma kabe. Ngizona ngoba angihambi kakhulu. Kodwa ngeke ngethuswe yilokho. Nkosi ubakhumbule. Noma benolaka asobabekezelela amaNazaretha. Wazi ukuthi ma usebenza eduze ngoba usuke uthola ingcindozi phambili ubuze ukuthi akulungisele into mayingalungi into umsebenzi kaNkulunkulu usiyona ka. Petro 5 verse 2 to 3. Petro. Ya Petro nje mkhulu. Yep. Ithi le ncwadi amalunga aphakathi kwenu la esontweni siyawayala. Nami ngikanye nani nje.
nofakazi okuhlupha ngingufakazi okuhlupha ngelinye ilanga ekulukhulu ukusebenza sebenzele uNkulunkulu bangcwele akuyonto elula njengoba ngicelela Nkosi labantwana ohamba nabo akuyonto elula ngake ngagula kulelizwe kwangiphatha ukufa kwangiphatha ngabona ukuthi ngiyahamba emhlabeni ngase ngihamba ngayovalelisa onyazini lwezulu lwaseJudiya ngathi Nkosi ngizovalelisa what uyazi ngathi baba ukufa ngiyakuzwa kuyangehlula kodwa ngifisa ukusho kuwe Nkosi yamakhosi ukuthi umuzi lo segoli wasekuthuthukeni sawakhela wena hayi lo abamshoyo ngifisa ukuthi mangihamba emhlabeni usala lwamuzi uba nenkinga kodwa mina ngedlulisile ukuthi wathi angimemeza abantu kwakhiwe lo yamuzi lo hayi wabangcwele mhlambe emlandweni historically khona isiteje sake sakhiwa 3 months ngakini mhlambe ke wakwasibona ngakini angazi ngisibone mina ngiqala ukusibonela ekuthuthukeni nasi saqalwa ngomhla ka-29 September ngoFebruary uJehova wangena phakathi kusona angikhuluma ngani ngikhuluma ngesiteje nisibona nasi akakawo namhlanje sekhona ethe uke wayithinta kancane lo obekhuluma ekuseni ethe uma ningazunga mina ngeke ngihlale emjondolo nahlalisa ubaba kodwa mina ngeke ngihlale emjondolo washo njalo umnikazi wesonto wathi namhlalisa ubaba yes namhlukumeza kodwa mina ngeke ngihlale emjondolo mani ngakhi lapha egoli angizi ngathi baba Nkosi yamakhosi bathi baba sasufo abantu bahlukene phakathi wathi pho indaba yakho le khandela yabona ushembe phela lo muntu uNkulunkulu ngathi baba abantu wathi indaba yakho yini obehlukene phakathi ngathula wadalela la hambani niye emaqadini niyotshela inkosi yasemaqadini ngithi mina bakhomba kahle wathi ngithi mina sengiyakhe egoli ngambuka phezulu ngabheka phansi ngoba nje ngiyalwazi udaba engilishiyela ngishinkankana ngabheka phansi ke baba kodwa akangizwanga madoda ngithini wadalela kundaba yakho ukuthi abantu bahlukene uzonehlula lo muzimani wakhe anibabili ngathi cha baba ngeke kusehlula wathi manje bathathu ngathi baba ngeke kusehlula wathi amane wakhe abantshela inkosi amaqadi ngiyakha mina ningathi nina nithi mina ngiyakhe egoli saphuma ngathi mangiyebheka egedini la uyazi ke yona ebuhlini ngathi mangibheka lapha egedini ikhanda lami laphambana ngoba ngiyayazi vele ngishila ngathi ngenze njani ngibuyele emuva ngokuthi baba sohlulela konje kuyashiwo nikushembe kanjani hayi sambeni madoda sahamba sasesifake ingubo zethu zensimbi imNazaretha sashona emaqadini safika inkosi emaqadi angikhulumi lezo zinto angifuni ngathi ukukhuluma ngalomuzi ngoba siyengwe nomunye uma ngikhuluma ngawo siyengwe nomunye uma ngikhuluma ngalomuzi ngiyacela Nkosi ubakhumbule abantwana bakho baphi isibusiso sokwakha lo muzi kodwa mfundile uphethe yebo ithi le ncwadi walusana umhlambi kaThixo ophakathi isho kini njalo baqotha isho kunina yalusana umhlambi kaThixo oluthe uNyazi ugadeni bese niubonise kahle ningabacindezeli akube yisihle ningafu sukhanda iqenjana lakhe esontweni ufuna inzuzo kuthiwe nje dojela ukuzuza funda ngisho akube ngenhliziyo elungileyo yabo Hebrew 10 verse 26
27 and 28. Ithi le ncwadi uma wenza ukona ngamabomu. Iqiniso kodwa ulazi. Angeke uphinde uthole ngangikhona enkanyezini ngenye ilanga. Ngangikhona enkanyezini ngelinye ilanga. Unyazi lwezulu babeletha imbuzi abantu. Baletha imbuzi indoda sakhumula kwindoda noma kunkosikazi. Yaye ngahambi u23. Kade kukhona lo hakho la ekhaya. Yahlale ngaye 23. Angawunikeli ukuthi 23. Athi mayesefile bese kuqhutshwa imbuzi. Hayi baba sesizomzama ukuthi simnikele 23. Lo selithunyaza nayinkinga ngasehla kwethu. Uphendule offside kodwa igoli lakona liyabalwa. Shaya offside enzima kabi kodwa igoli lakona liyabalwa uhamba uthinta ikhanda uthinta emadleni. Ephendule kalula nje. Wathi hawu zonikela. Nikela wengahambi 23. Wathi awutshele lembuzi igigide ke manje. Awutshele imbuzi igide phela. Hayi indoda yayibuka imbuzi. Mama wakho wayibuka. Itshele phela imbuzi igide. Utshele kanjani imbuzi igide? Afunde ke. Kukuhlalela ukulahlwa ngoba wona ngamabomu wazi izinto uthi hayi ngizoya nje enkosini ngifike ngicentethelele. Yep. Yabo. Timothy 3. Yezwa. Nkulunkulu usiya ngokuyisondeza intambo. Timothy 3 verse 1. Timothy uqala. Ithi leli lizwi liqinisile elokuthi uma ufisa ukugotshwa lapha ekhaya impela unqanela umsebenzi omuhle. Kufanele uma ugotshwa ungasoleki. Awube uganiwe hayi ukusukela ukupheleka nje lendoda ukufaka ijazi noma ufaka umqoqo. Yewe. Uzostela inkinga esontweni. Uma ufuna ukusiphatha ungenami nkosikazi uzosenza njani manje? Uzokwenza njani? Awuzohlupha nje. Njengoba ngisebenza kanzima kangaka ngizama izalukazi ngiyazama nami zibe ngcobanyana nami mangisondela ngahlatshwa amathambo. Yewe. Uzodala inkinga esontweni. Qhubeka ngeso. Akabhekisisa umuntu ozogcotshwa kuba umuntu onakayo. Uqonde. Uhambe ngokufanele. Uphathe kahle abantu abafikayo abahambela lapha ekhaya ubanake zike lapha ekhaya mawungena ethempelini unikeze isihlabelelo. Right? Nasi isihlabelelo. Nikeze icansi, nikeze nokudla. Kube ukwazi ukufundisa. Ngigcotshwe njani udla mahabula? Ngigcotshwe kanjani udla mahabula? Kwenzeka kanjani manje? Uthi ungazivayela ekhoneni busushaya kancane udawuthi nyothi ishaya kancane ithothe i1. Kodwa sakholwa kuleli bandla. Kube musuba uhlanya kubantu. Kube ungafe. Wena ke njalo. Uyafisa. Njoba sigane nje siganelwa wena. Fiso mngethu. Sebenza kanzima, sebenza ngiza ngozi yami ngihlala esigangeni ke mina. Ufuna umngaka. Yini inkinga yakho vele? Awu singaka into manje. Ukuthi ngisithwe indwangu lapha engizonikhomba. Singaka. Ufunani komkethu?
Yini inkinga? Qhubeka ngisho. Oh. Ungalwi nabantu. Futhi ungancaneli imali. Isonto limanapha nje imali. Sihamba inkantolo nje abantu babuka leli bandla babuka imali. Sisenkingeni manje kuthethwa amacala kwasayinisa inkosi uThingo ngoba abantu bafocus ekutheni uma ungaphatha leli bandla uzoba rich. Hayi leli bandla lasezulwini. Amen. Hayi lasezulwini ibandla. Kuba Yep. Yeah. Unenkinga vele ufuna ukusiphatha uhlulwa izingane zakho uhlulwa umkakho uphatha thini? Usiphatha kanjani? Uzokwenza njani manje? Uphephisani bafana. Hayi angigcine ngale uJohn uqala 2:19 to 23. Johann uqala 19 to 23. Baphume khona laba basikhathezayo. Vele kwangebona abala ebuhlini. Nawe phela bahlala la ekhaya, siqhwebhane khona la ekhaya. Kodwa bathatha isinqumo sokuphuma baye lapha bathi bazophendula ibhamba bayibhekise kuthini. Kwakungesibona abala ekhaya vele. Kube yabo. Sasingeke ayibona uNkulunkulu nesu. Sasingeke sikwazi ukubabona namba abantu abalwa noNkulunkulu. Ngakhumbula ngenye langa. Elinye ilanga ngangisuka la egoli. Yafona umfundisi uNtombela. Sibali. Ngithi mina yebo. Uthi sebengixoshile. Ihlezi ixoshwa kumhlezi edikwa ke le ndoda. Ngoba ngenamnikazi. Yadikwa noma ufuna ukudikwa yadikwa nawe behleli nje landela nathi iphare linye leli. Awufuna ukudikwa hamba udikwa la. Bali. We, sebengixoshile. Wenzeni? Uthi hayi bafuna ukubeka umthongo wabo manje ngiyabatshela. Ngithi manje ngangithemba ukuthi mina uPetro wathi makuthiwa wathi ethi uJesu nina nizongiphika nina. Wangavuma uPetro. uPetro phela kwakuyindoda madoda asilungiseni le ndaba. Petro kwakuyindoda eyayingesiyona umNazaretha. Eyayidoba inhlanzi ehlathini. Iphatha yonke inhlobo esikhalo ngicabanga ngoba lapha yamba khona welala khona edoba inhlanzi aphilisa ingane zakhe. Kwase qhamuka uJesu. Wathi mnumzane wenzani la uPetro ngiyasebenza ngiyadoba udobani inhlanzi. Uzonzani ngazi? Hayi ngiphilisa mnumzane ngiphilisa ingane zami ngazi. Wadalela yeke le nto oyenzayo. Wozala. Wasebuka inethi lakhe uPetro. Chinethi lelo woza kimi. Walibuka inethi. Hey chinethi woza kimi. Waseza uPetro. Wasethatha ngoba wabona uThixo manje lokwathatha inkemba la ayifaka la. Insabulu. Wathi uJesu lalela insabulu le musuyibeka phansi. Woza nayo. Waseza nayo uPetro. Wahamba ngesikhathi ethi abantu bathi wamphika uPetro uJesu. uPetro kamphikanga uJesu. Kodwa inkinga yakhe wathemba insabulu. Ethi ngizoba indoda ngonqamla ikhanda ngensabula mina. Kanti akunjalo la ezulwini. Uyathandazwa la ezulwini. Nayo inkinga kaPetro. Uma sefika lapha ethi uJesu bethi hey nanga umuntu bayamba noJesu. What uthula uPetro. Wathi hey uyelo wathi hayi akusimi. Ngesikhathi uPetro elwa wakhipha insabula ngesikhathi bembamba uJesu. Washaya ndodeni wathi uJesu Petro akwenziwa sushaya umuntu. Wathatha indlebe isiwe phansi wayithithitha wayinamathisela yanamathela indlebe wase kuphela ke ushadini kuPetro. Ngoba ithemba lakhe nje ubethi uzohela nje
abantu abazothinta uJesu nayi ingozi engasikwehle nami futhi ngangehlela ngoba mina ngazi yodwa into yodwa uma ungathinta uNyazi nje ngizosheshe ngifike kuwe wathinta nje uNyazi uyalwazi udaba themba lamveleli lapho ukuthi hayi ngizosheshe ngifike nje duze kwakho mawuqala ukuthinta nje uNyazi hayi vele uyazi na sondela ngisheshe nje kuwe kodwa ngizokwenza lutho ngifike ngiyibuzele into wenzani manje buza nje kuphela kwenzani so isholo ke wena Kodwa uzobuza kanjani? kodwa Nkosi yamakhosi ungathi ungasipha umsa wakho nje ubusiphile Jehova umhle usipha uthando ungasideli noma sinje ngoba kuyabethwana lapha ekhaya yasho njalo indoda yempondo othi ngathi ngangasebenza emobeni madoda velanga nje ngaba nje ngasebenza emobeni sha umoba hola 120 ngeviki bahleka insini abantu hayi khanda lakho la ngasebenza hayi kwaba isikhathi esazivuka ngoba ikhindo lesikole nje ngangisithenga ngalo 120 kube nawe ayikho inkinga futhi kodwa wathi ngelinye ilanga khona insizwa zamampondo esasisebenza nazo enye kwaku 1010 enye kumajola sase ngiyagcina Nkosi yamakhosi izinsizwa ngikhuluma nje indaba esengihlala oqaphela izinto zenzayo zingakuvukeli kusasa ngoba kuzothi kusasa usumdinga lo muntu okwenza izinto ezirong kuye ungabusamthola abe kude nawe ubona umuntu engimdingayo nanga kodwa manje ukude nawe awusakwazi ukufika kuye lezi insizwa zazidlela ijiki ngapha emampondweni liningi ijiki